bese kube ile ama-competition. Le ma-competition ngicela ukuthi ake nihlaziye kahle lento yama-competition ngaphambi kuba niyigagamele. Yabo uma nje la abanye benu bathi siyakuyiphucuzela, yabo into enhle sithi ngiyakuyiphucuzela. Okay, umbuzo nakho-ke lapho mina ngisoqashiwe ukuphucuzela. Njengoba ngithi ngifuna 100,000 ngonyaka udlule, manje ngifuna 200,000 kulo nyaka, singavumelani ngithi angiyini, nizoba yini? So angithi lapho kuyiphucuzeka kunomculo ohlala ebhansini. Yabo oyinto engekho yini, yabo Amanda! ningabalandeli manisuka la nitshela abanye abangekho lapho ukuthi yonke into esiyenzayo isinqumo sisithatha ngoba sekuvume iqhawe. Indlela nengicabanga ngayo ngizifane nayo. Mina ngicabanga indlela yokujabula. Lama competition ehambe nje kakhulu. Ama competition anabantu abahlala etafuleni bexoxe. Yes. Uplane ngami. Ngithola uplane nina ngapha najabula nazi nithi siyovotela iqhawe noma nithi siyahamba siyoseka iqhawe endaweni yokuthi ngani. Ngiphucuzeke ukunitshela. Ufuna ngiphume ngomningi beni. Abadlali baningi ngoba ngisuke ngiqashiwe lapha. Uma ngiqashiwe lapha kufuneka vele ukuthi ngifike, yabo. Kodwa ngicela ukuthi ningayibeki phambili lento yama-competition. Ngoba into yama-competition mina ngihlangana nayo izangi yama-competition. Futhi-ke mina niyazi into engidume ngami ngidumela ngokuzethemba. Into esingizethemba